uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngithanda ukuthi ngibingelele umpostoli Nsibande kanye nomama. Ngibingelele obaba abafundisi abakhona egameni lenkosi Jesu Kristu. Amen. Amen. Igama uThobisani wakaZondi. Ngizobonga uNkulunkulu nami engathola mhlazane ngifikile entabeni endlu kaJehova. Ngiyacabanga ukuthi bekunenkonzo ade ikhona if I'm not mistaken last year at Kiss Drift. Ngicabanga ukuthi bese Kiss Drift bese kuzosha mhlawumbe ngoSeptember lapho ukuthi angisakhumbuli kahle. Ngase ngithatha ke sahamba nomndeni wasekhaya ke saya khona umama wamfana usithatha usiye khona. Masifika ke khona siya nezicelo zethu suke sinazo einhlizweni zethu. So izicelo suke zahlukahlukene ke zabantu ngoba kusuke kukhona abagulayo kusuke kukhona abafuna umsebenzi okuhlukahlukene suke sicela nje kuJehova uNkulunkulu. So sahamba ke siyasho ngiyaxoxa nosisi wami ngithi hayi ake sihambe senkonzweni ngoba ngiyocela umsebenzi begraduate engakawuthola umsebenzi. Ngithi nami ngiyocela okwami engizocela uNkulunkulu. Sihambe sifike khona ke noma ke sathula nje uNkulunkulu owasizwa wasilekelela nje ngokuba khona kuleya ndawo elokhu nje neKiss Drift. Mase sifikele enkonzweni sakhoza uNkulunkulu sesabuye esami isicelo ngathi enhlizweni yami mangisekhaya ngifisa ukuthi ngoyinye usuku ngiyomaka angazi ngimake ngiloko ngaba uthisha ngisebenza esikoleni. So ake ngihambe ke ngentabeni kaJehova ngiyothola nje lokho. Nangampela ngoDisemba uNkulunkulu wangenzela umusa abazalwane ngabizwa kaMaking ngihamba ngomaka. Ngicabanga bese mhlambe kuphele iminyaka eminingi kakhulu ngazi mhlambe ngilongangena nje ngasebenza akukho lula kusuke kunzima mhlambe siphela 5 years. So ngiyambonga uNkulunkulu umsangenzele wona. Kulo December loyo ngiyacabanga mhlambe ngoJanuary angisakhumbuli kahle. Ingane yasekhaya nayo graduate yenza engineering yabizwa eRichards Bay kube izoqala umsebenzi yosebenza khona. So ngambonga uNkulunkulu ukuthi unamandla amakhulu. Ngithanda ukuthi ngibonga kakhulu nompostoli bakuNsibande ukuthi mawucela ithuba njengoba ngisebenza ngabantwana nje esikoleni abantwana ikakhulukazi banemoya eminingi. So kwesinye isikhathi uyakhumbula ke ngixhumane naye kuba sicela imithandazo ukuthi ekhulekile abantwana. Nami ngoba uyavuka kakhulukazi ngithatha umthandazo ngoba seRoma 10 ngibanikeza abantwana ngibalalelisa ngesikhathi ngibalalelisa ubona ukuthi hayi iyehla lemoya ngize ngixhumane naye abantwana bekwazi ukuthi ebanikeze ithuba lokuthi bevume izona. So ngibonga kakhulu nje uNkulunkulu nje uJesu Kristu inkosi kwangathi nawe mawufikile ngathi nje nesicelo sami ngiyamthemba uNkulunkulu uzongisiza uJesu Kristu inkosi.